Devastation angazi ukuthi ngingathini ukuthi sizizwa kanjani njengamanje ngoba siyakhuluma senze konke niyabona ama programs sihlazekile nje kakhulu but njengoba dengisho kufanele siziseshe nathi njengohulumeni ukuthi isigameko lomphakathi ade uhleli kanzima usumsaba umlisa lo ngoba enokuphazamiseka ekhanda ngenxa yezidakamizwa. Umama lokuthiwa bemdimanda ngenkani imali waboshwa waphuma kodwa akukho esikwenzile kusukela emaphoyiseni la weboshwa khona ubejovwa akekho refer omunye. Uhulumeni usebenza kanjalo ukuthi umuntu umsebenza wonke bese urefer kwabanye. Kumele sizikhombe ngempela kulesimo salomama nokho ke isimo sinzima icommunity ayikumukele kalula njengoba ubona nje. So ukhansela urequestile ukuthi mhlambe makudlula kube khona isession yokuxoxisana nabantu ukweluleka kodwa nje udlule kabuhlungu umama sidlulisa nje amazwi enduduzo emndenini lapha kwaKhumalo kanye nje nomphakathi wonkwana but sizoqhubeka siulekelela umphakathi. I-community report ukuthi bekungasahambeki la yabo lento esizule kuthiwa ungaphesheya owangale bengayi ngale kungadlulwa kusatshwa yena but